Hayi sekubona ukushaya ingoma kucule lokho yibonus. Yabona amakhulunywa ngumtalafo. Iyona nto ke lena yenza ukuthi igame amaskandi bemnandi. Iyona nto ke lena futhi yenza nje ukuthi sibone igwebha zendoda ukuthi zingakanani. Hayi awulalela nalo Igcokama Elisha nalo litalapha nje kabi kabi. Wesimongo esiqinile lo owayiphatha isiginci lapha ne-actor usomntwana. Yabo noma elande uSiphamandla lona owaye-actor ne-under lapha nokuthi baphuma belishwayishwayo ngenqondo. Ngoba basupporta akabalandeli. Ngoba bethi kuphuma ibhodo eshile isicula. Ukhona uSiphamandla uyasho la. Uyasho kabi. Hambe uthi somntwana hamba ubhonga estudio. Yabona. Awusandela. La wabona khona balithanda ibhoba futhi bayasekana. Lona wayethishwa enqunu yena impela umuntu okumele bemsupport lo. Ayenzi lutho nje manje kodwa uyasho.